welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. Lami ngulindiwe elokuzalwa ngingumpandedle ezinye elapha ngakhehla insizwa yakwaRamapulane bese uyathathwa uyiswa ezaleni uyogicizwa khona njengomntwana oyiwele bese ubuyiswa nakabuyiswa sekuthathwa le swane wembuzi. Angiboni anything wrong yokuthi ngaya lapha nothuni lakhe ngiyocleana ukwenzela ukuthi the next generation iyazi ukuthi ukhokho omkhulu wabo ukuthi ulele laphana kule nasebhayibhelini khona le. Ukuhlukana kwama-twins kunama-twins asiza ngokwesintu, kunama-twins angabathandazi, angama-prophet. Bona, where is the different kubona nathi esingabalaphi besintu esingazalwanga singama-twins? Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Phathanani, I am your chef and I'm not alone. You know, today, let me tell you guys a story. I know you are married. It's bad. And I've been having, I'm a daughter, you know. And imagine I want to think, how are you? I love you. Thank you. Hello. Hi. How are you? Doctor. So good. Thank you so much. I'm fine. So guys, you will introduce yourself. Who are you? Where are you from? And what's special about you? And then Doctor will do the same. And then now, my lovey, then we'll start the business of the day as I proceed. Thokozani, igama lami ngulindiwe elokuzalwa ngingumpandedle ezinye elapha ngakhehla insizwa yakwaRamapulane ngokuhlala ngihlala Joburg. And cha ngidume nje ngokuba nobuntu nokuthanda abantu, and that's just about it. Beautiful. Nokusiza abantu as well. Siyabonga. Dokotela. Emakhosini nake marapeli wa Mswane ke mata o ngwahlalele ke ngwana bonthethe ya marapeli ngwana le besela go mpetu le kala mlala tswala le bona ba futa ba mahwana bo matlalana le bona ba futa mama phatla toto but mo go misa tswala misitso la mtshara bana na ba ishela ha tswala bisuthu ya hlola le bona ke Dr. Letsatsi ke tswa ke le Watfield Kopinoni na ke a traditional healer ke a initiator as well. So ba mpatla nthola ko Watfield ko 074 910 3317 074 910 3317. Thank you. Siyabonga. Hello sweetie. Sawona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Khuluma nami nababukeli bami, ubani ubuya kuphi? Wena futhi waziwa ngani ngoba sebesichazile phela. Ngiyabonga. Lona ukugongwenya ngise 3 months cup Duduza. Ngi-traditional healer. Abaningi bangazi ngokugongwenya umthimando uPambolunye. Ngokuzalwa ngizwala eSwatini eMochane, kodwa ngokuhlala ke manje ngilapha yana. Umsebenzi wami ukukhulisa abantwana bedlozi. Ngisuka empandeni yakwaMthimande. Ngiyabonga. Kanti why nibahle kangaka? Yazi abalaphi besintu but these days they are so beautiful, they are so handsome. And bazosdukisa yazi sizolala empandeni ngelanga. Anyway, babukela emakhaya nibazile ukuthi bangobani babuyaphi kuningi esikhuluma ngakho namhlanje. Namhlanje sikhuluma ngezinto ezibalekile. Sikhuluma umuzalwe wembethe. Sikhuluma nangabantu abazalwe bangama-twins. Kuzoba nokunye ke ngizokubuza futhi along the way. So njengamanje ngifuna i-overview like umuzalwe uyithwini ne-spirituality. Let me not say spirituality, nokusebenza ngesintu ukwenzakalani. Can you please usithathe usibeke and then futhi ukuzalwe wembethe. So any of you can give an overview kulezi zinto engikhulume ngazo. Any language is allowed in this house. Thokozani. Kusho ukuthi ngizochaza ngendlela engazi ngakhona. I-topic ya today ngiyayithanda kakhulu because I'm one of the people abazele bembethe. Yes, I was born ngineveli.
That's the story I got as ngikhula from ngisakhula ukuthi ngazala ngembethe iveli. And ukuzalwa wembethe, I was then told ukuthi kuma ungumntwana okusho ukuthi kukathathu ukuzalwa wembethe. Kunokuzalwa wembethe uncwambile. Kunokuzalwa lokho kuthiwa ukuncwamba. Of which ukuncwamba yilokho uthola ukuthi le thumbu elisuka from mother to child ligaxe umntwana aphume nje limgaxe across them shoulders liyeka so lokho kubizwa ngokuncwamba ukuthi umntwana usuke ezelwe encwambile ebese kuba nomntwana ozalo nocu ucu like entanyeni uthola ukuthi the same ithumbu leli limgaxe umntwana entanyeni kaso so lokho kusuke kwenzeka ke esigabeni somntwana lo oncwambile umuntu mangichazelwa mangizwa ngabantu abangikhulisile both ebunyangeni nasekhaya umuntu ozalwa encwambile kusuke kuumuntu obanaliziphiwo uthola ukuthi unesiphiwo sobunyanga unesiphiwo sobungoma hence isangoma siyancwamba angithi bese uthola ukuthi uyancwamba because uzoba isangoma okanye uzoba umlaphi wendabuko inje anything ehambisana nesiphiwo sabadala sehambisana nomuntu nge-understanding yami ozala encwambile and then bese kuba khona lo ogaxile la entanyeni kuba umuntu ekuthiwa uzoba wealthy umuntu ozalwa kuthiwa mhlawumbe uzoba wealthy laba umbatha ne yeah kusase ukumbatha konke three categories kunomuntu ithumbu uthole ligaxe entanyeni so or ligaxe across okanye uphume that thing ezigaxile but uphume ucover iplacenta yes so there's a cover yeplacenta and there's also a plastic into ngathi plastic ngaphakathi so lo muntu loyo yilo ozalwa enengubo ethiwa nje ufihlwe phakathi kweveli so loyo kuye kuthiwe umuntu osuke efihlwe ngabadala umuntu oza kulo mndeni loyo nenhlanhla enkulu okanye umntwana nje ozalwa enenhlanhla ngicela ukubamba asizwe emakhosini ngalendlela le ugogo achaze ngayo ikanjalo ke ikanjena kunokuthi umuntu uzala ambethe nokunokuthi umuntu uzala ambethwe into ezithu zingafani Mbethe. umuntu makazalwa ambethe ile ugogo bekayichaza yokuthi uphuma mhlambe aphume nale ngubo iplacenta umbethe umuntu lo uchaza ukuthi umuntu wakhona ukuthi umuntu onenhlanhla of which okubhlungu bakhona kulamalanga umuntu baphuma nale placenta leyo ezibhedlela bayithatha ukuthi mandulo bengathathwa lento leyo bemntana bethi makaphume nayo ahambe naye ekhaya mayifika lapha ekhaya kunesiko lizoyenzelwa yona ethi mabaphahla phezulu kwempepho uyayihlepula kancane besiyayithela lapho umuntu onenhlanhla umuntu ombethwe sikhuluma ngalento lokuthi umbilical cord yakhona umuntu wakhona uthi ukuthi vele emsurrounding umuntu wakhona ukusho ukuthi unani unamadlozi into esomela uzothwasa wow ihamba kanjalo wow I hope nizwile yebo sithanda sami ngifakaza lokho abakusho udadewethu ukhulume into ebaluleke kakhulu ngoba dala kwakuthi nangabe ngizasho nje angizibeke njengami ngiyengahlupheka isikhathi eside ngizele ngibethe nalento ukuthi bathi kufuna ngilungiselwe kunamasiko kufuna ngidlule kuwo ukuthi kuzokwazi ukuthi inhlanhla ibuye kimi so ke umuntu onjalo uba azelwe embethe kumele kube nesiko enzelwa lona ukuthi le nhlanhla yakhe ibuye kutholakala imbuzi nakutholakala imbuzi aceliswe ngayo nakaceliswa ngayo bese uyathathwa uyiswa ezaleni uyogicizwa khona njengomntwana oyiwele bese ubuyiswa nakabuyiswa sekuthathwa le swane wembuzi seyashiswa empepheni impepho ke kufuna sihlanganiswe sonke impepho so ukhuluma umuntu ombethe ukuthi kunama rituals yes senziwayo bese ke emveni kwakhona ukuthi kwazi ukuthi bese kuba namagomo ngathi senzelwa uma ungawenzelanga lama rituals umbethe kwenzakalani inhlanhla yakho ihamba iqhamuka but why nqamuka because when bomntwana and bongazi yes bongazi ngithina ile nto ukuthi na uthola ukuthi awulungiselelwanga
wena bongazi nayiqala lenhlanhla ishayisa bayishiyeka na ufika kithi thina esibonayo sesiyasho sithi unenhlanhla kukhona into engazange yenzeke kahle nangabe soye ekhaya sebayasho nasobuza kwabadala bathi sasizwe ukuthi kwangathi nabi maybe abazali basekhona ngabakhona bathi yenzeka leyo nto sekufuna ukuthi ukhambe kuphi kule migomo efanti ilungiswe naseyilungiswe siyacala inhlanhla futhi siyabuya futhi kuwe. Ungena futhi lapho ugcolisela kumama lo akusholo. Masithi mhlawumbe umntana uyewazala ambethe. And then umntana khona sikakhulile and maloku ahamba aza kithi mhlawumbe endlonweni noma emoyeni sisebamba ukuthi umntana bekambethe. Into zakho ziyaqala ziyahlangana kodwa yabona ukuthi lo umntana ozalwe anenhlanhla. So into eyenzwayo ngoba ngisho manje lengubo asazi ukuthi iphelile kuphi. Kuba nembuzi ezothengwa yokuqala. Le mbuzi leyo kukhitshwa lo mhlehlo kule mbuzi leyo. I-resemble manje yenzani it's like manje iguculwa ukuthi ibe leya ngubo leyani yalahleka. And then bese kuhlabuwe enye imbuzi yobisi 2 yokuthi yenzani imbula leya ngubo leyana manje sikwenza iyayivula leya ngubo leyana yalahleka the time asisemncane abazali sangibayithatha futhi kahle kahle ukubuyisa konke lokulahlekile kufuneka imbuzi ezi2 sekwenziwa kanjalo ngesintu. Yes, my love. Bese kuba khona ukuthi kube nezinto ezenziwayo ekhaya kukhona ukuthi kuno-auntie kunomamncane ngokuthi bakubone ukuthi umbethe itshontshwe le ngubo yokwenzelwa abanye bangabantwana babo. Funa kube sekuba nendlela ke thina ke esisebenza ngokwesintu ukuthi silungise lento. Ilungiseka kanjani? Ilungiseka ukuthi njengoba umkhulu esho athi kufuneka imbuzi ezimbili vele zizoba imbili kodwa nale enye funa ukuthi bese uyagcokiswa le athi umbulanga bese uyagcokiswa na ugcokiswa ini ugcokiswa lo mhlehlo sowulalisana wamalanga amalanga athize bese kuphinde kuhlanganiswa lezi impepho lezi nasihlanganiswa lezi impepho so yashisela kweso kuyabuyiswa le nhlanhla kukhulana abantu abadala bakuphi basesibongweni sakabomama nabakabobaba bese uyakhunyulwa ke ngelanga lelo bekhunyulwa ngayo so yiswa ke emfuleni la so yohlambululwa khona ke ngani ngemithi ethize ukuthi le nhlanhla yakho bese yasebenza. So ke lokho ngisho I'm talking from experience because ngenzela njalo ayikwakhani. Hey, uyazi ukuthi I will say it with pride. I'm learning so many things from this show. You know what you just said now? There are a lot of people out there that will learn. Abantu bayakhohliswa, abantu kudlalwa ngabo, abantu benze kuningi, but asiyelana ke manje ke. Asikhulume, I believe there is one of you who is a twin. A twin. Ukuzalwa wembethe. Okay, ngizocela ukuthi siyeke le ama twin. No, we can discuss. We can discuss it. Are you okay? Yes. Okay, no. If you guys are fine, I thought we'll have one of the twin, but if you guys are fine, it's okay. So, ngifuna ukwazi ke ukuthi kunabantu, but before ngiyelapho, makuwukuthi because this is a very very important point. Ukuthi umntwana kunabantwana abalahlwayo abazali babo. Mhlawumbe umntwana uyohlala kuphi or whatever, or umntwana akazi ubaba unomama kuphela. And then ngikhazi ukuthi remember ukuthi siyakhula. Masikhula sibona izinto kuningi esikufundayo sibona izinto ukuthi ayingathi ahambe kahle then ithi ngihambe ngiyobona uDr. Litsatsi then ngifike kuDr. Litsatsi athi wena mangibheka la ungumntwana ozalwe embethe then bese mina njengomntwana angithi base ngimdala I take my own decision sengifuna ukuyilandelela lento but remember ukuthi anginabazali or nginomama kuphela senze njani kuleyo situation. Ngiphendula ayinzimanga angithi sowuze kimi sengizoguquka mina ngibe umzali ngoba nginolwazi ukuthi sikenza 1 2 3 engizokufuna isibongo sakulo baba sakulo mama Angasazi sakababa kushuthi mara kodwa ke
kuzoyenzeka ngithola ukuthi zikhona indlela esenza ngazo noma ngasabo bakhona abantu ethi uma wahlukana nobaba then ngikhula ngesibongo sakubogogo kuba neyindlela ezithize esilandelela esisebenzisayo ukuthi enzele wonke lamasiko ukuthi akwazi ukuthi inhlanhla yakhe phinde uyihlala inamathele kuyo. Shoti omkhulu yena ukhuluma ngendaba ukuthi umntana wentombi amaXhosa bayabasho njalo bathi umntana okhuliswe umuntu esimama mhlawumbe baba khona udukile nje isikhathi nesithambi baba bayebaduke umntana sale nomama umntana wentombi Umlanjwana. Yes, I wanted that word. Yes. so lento ifana nokuthi mhlawumbe masithi umntwana akazi kabo baba akhe njengoba usushilo ne kunamasiko thizeni ayenziwayo futhi especially masithi nje into efana nasehlane noma mhlawumbe efana nedoli and hill. You understand? Masikhuluma ngehlane sikhuluma ngendawo lapho imimoya yonke ihlangana khona. Lapho nganamuntu ozoclaima athi le ndawo indawo yami. Lapho kukhona ukuthi lapho ungakhona ukuthi ophahle if mhlawumbe isibongo sikabo baba nakhona siyaziwa mhlawumbe kodwa mina ngiyithi mangi-advise abantu masithi umntwana sowukhulile njengoba soshito sowukhulile masofuna ukulandelela. Yes. Kodwa ukhulise idlozi lakabo mama. And kunenye into abantu abanga-understand futhi noma ethi ngizodivetha kancane abantu baye bathi especially abantu abesilisa bathi ngifuna ukuthatha isenemi yakabo baba ngoba mhlambe ngathi idlozi labo baba linamandla. Cha, idlozi labo mama linamandla ingani ngisho njalo ngoba ubonda nomama qala futhi usesengaphakathi so idlozi labo mama yilo ngaphezulu labo baba. So ngithi mina if mhlambe masithi umuntu yasazi isibongo sabo baba uyacala aphahle kabo mama abacele athi ngicela ukuthi ngike ngihambe ngiyophahla bakabo baba ukuthi le ndlozi lakabo mama lingathukutheli lithi ngoba somdala usuyazenzela ubaphahla kanjani labantu labana abasanesikwelete ngaphezulu kwethu yethu ukuthi hamba kanjani. So manje yengakubona ezinye indlela esenza ngazo khona ukuthi mhlawumbe umuntu akhona ukuthi ayenzwe ngendlela efanele. So ukuyehlala is one of those things esikhona ukuthi mhlambe njoba sobuzile ukuthi ungenza kanjani uyayiswe ehlala mhlambe umuntu ayaphahlwa khona kubizwe ledlozi la kubo mhlambe idolweni ngoba noma ethe ezinye izinto ngeke sizikhipha ngoba kunemfihlo yokunyanga nakho. Yes. Okay. And to add on that, one should remember ukuthi uma unganaso isibongo, as mkhulu you've said, what if awubazi abazali at all njengabantwana walahlwa akazi nje imvelaphi yakhe akayazi at all and ezimpilo yakhe lokuqhubeka uhlangabezana nenkinga ufuna usizo because uzo end up mhlambe selithola usizo ubalaphi bendabuko right where uzobe consulta nani kuvele lezo zinto zokuthi kunezinto zakubo mhlamba azikhalazelayo. Remember ukuthi if ungabaza bakini ungasazi nesibongo sakho there's no way ungaphahla idlozi ongalazi. But you can't uphahle idlozi othi wena mawuphahla uthi lolo ongalazi like engibaziyo nengingabazi wenzela ukuthini ukuthi labo ongabazi bakwazi ukuzibonakalisa ku and umuntu omunye nomunye la emhlabeni uzela nesithunywa. One thing we must all remember, wonke umuntu uzalwa anesithunywa. And then isithunywa abaningi bethu sicabanga sisithatha ngokuthi isithunywa into sisebenzisa ukukhuleka ukuprofita ngesithunywa ukwenzani ngesithunywa. Cha, isithunywa siyinto ozala nayo ngaphakathi kuwe othi uzalwa hence kunganamuntu ongakuthathela isithunywa sakho ngoba into ozalwa unayo. Isithunywa mkhulu in such cases siyasetshenziswa mawuthi umuntu makayophahla ukuze azi imvelaphi yakhe nawe as uyingumlaphi wendabuko usizana nalowo muntu ukuthi athole indabuko yakhe. Uyakwazi mkhulu umuntu ukuhamba ayosebenzisa isithunywa sakhe ukuthi athume sona simfunele indabuko yakhe. Aqale ke lapho abe nezibonakaliso phezu kwensebenzo olokumhambisa phezu kwayo. Uyaqala ke manje abe nezinto eziba yibonakaliso ezizelayo. Baningi abantu abaya kubalaphi bendabuko bangaziniksi ngemvelaphi yabo but umuntu agcine sekezo ukutshela ukuthi kunekhehla or risalukwazi esizile kimi sathi singumuntu osososo isibongo sakhe ungumuntu oso. That's when wazi ke ukuthi lo muntu indabuko yakhe sekayayithola imvelaphi yakhe sekayayithola. This is so beautiful. Ufuna ukusho something? No. Ngiyacabanga But ngifuna ukusho ukuthi this is so beautiful. And I'm honored. And I thank God, my ancestors. This is the third episode and it's linking. Like
And you know, I'm sitting, I'm like, eh? And it can only happen if uthunyiwe. Kuyalink, but we are not there. Okay, asikhulumeni ukubatha angazi before sizograb ukumbatha. Is there anything engingafuna ukisho ngokumbatha bese nikubekile okuningi but before ngizomove kungabe khona engingafuna ukutshela whoever that is watching the show ukuthi umumbethe and but before I go there kungabe kunendlela abantu abambethe or abambathisiwe akumele beyiphathe ngayo? No, impatho, as per impatho, I don't think there's any particular behavior umuntu ekuthiwa uma umbathile kunendlela enjani. But engakuphawula ukuthi ma ungabheka imajority yabantu ababhuqwa inhlupheko. And masithi siyabheka singabantu abamnyama, bantu ujulwe inyosi nobisi sakuphiwa. You know, we were gifted ngezibusiso ezijulile ezinamandla ngisho ukuthi abanye abantu abaphiwa ngikhulumela abantu engazi ukuthi okay I was one of the kids abazalwa be gifted uyayibona but uthola ukuthi manje uhlangabezana nama misfortunes amaningi along the way without you knowing ukuthi why ngihlupheka kanga. I don't think ukhona umuntu omkhulu ozelwe ehluphekile ozalelwe nenhlupheko. It's just that sihlulwa ukuconnecta ney'nhlanhla zethu, ney'dalwa zethu, nesithunywa sethu, ukulinka nje lento ezingakwazi ukuthi zikuholele ekuthenini wazi ukuthi wena awakho amandla akuphi. So it's wise ma umuntu owebala leli lethu ukuthi ungabohlala nje empilweni urelaxile ufuna ukuphila ngomoya oyingcwele ngoba nomoya oyingcwele uyasebenza. Uyasetshenziswa. It's wise ukuthi ma umuntu uhlala ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho before and after ezebunyangeni kusebenza past, present and future. Kubalulekile ma umuntu ukuthi uhlale ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani empilweni because alone ngeke wazi ukuthi impilo yakho ihamba kanjani imephi stake kuphi kuzokwenzakalani. So uNkulunkulu wadala abalaphi bendabuko ukuthi kube yibo abasiza ukuthi baveze lezo zinto empilweni yomuntu ukuthi kwenzakalani when and how ukwazi ukulungisa. I think if besenza kanjalo. Okay, stop. No, you are disturbing me and my guest. Please sit down. Proceed, uNkulunkulu wadala. Thokoza ngithi hence sonke sadalwa sinenhlanhla. So if singabantu we were to look into impilo zethu isikhathi esikhulu nesincane, I think kungagwemeka lama hardships esindlula kuwe, inhlupheko esidlula kuwe. Nginokubhekelela, I'm sorry to use the name but we all watch it. I blew it. Ma ungumlaphi wemdabuko okanye umuntu onesiphiwo sokubona izinto. Ma ubheka laba bantu bevelile lapha asho umuntu ukuthi waqala kuphi ukuvelelwa inhlanhla yakhe and then wayiluza at what point. Kulapho mawuhleli ke wena so ubheke ngamehlo kamoya, ngamehlo wabadala so ubona khona ukuthi oh Nkosi yami nangoke wazala embethe wazalwa enjena so lenhlanhla uyayibamba uyayiluza omunye ayiluzi kungaphinde ibuye. Uya understand mkhulu nalento ke yokuthi singabantu singafundi nokwenza amasiko wesintu njengokuthi mawuphiwe izinto wenze lento nomlungu omhlophe athi wenze Thanksgiving. I-Thanksgiving kumlungu yilo mgidi nathi esiwenzayo singabantu abamnyama sithi ngibonga impilo, ngibonga ukuphila, ngibonga umsebenzi, ngibonga nje ukuthi ngisaphefumula. Okay, thank you. Emakhosini. Yes. Ngithi ngizofuthi kule njengoba sobuzile ukuthi singatshela mhlambe ama-viewers wethu ukuthi mhlambe when it comes kule topic ukuthi mhlambe kuyi-forward bangenza kanjani. Ngithi mina ngicela ukuthi abantu abamnyama to be specific ngicela ukuthi singalahleni amasiko wethu ngoba into eziningi zimoshwa indaba zamasiko because of sorry to say this no matter ngiyazi ukuthi khona la izohlaba khona indaba zamasonto ngoba amasonto siwangenele kakhulu emasikweni wethu amasonto siwangene kakhulu emindenini emizini yabantu ingani ngisho kanjalo ithi mhlambe thina ngumina njengoba ngumdawungu kanjena
e re tseba hore rona le ka se ha le tlo tswa re tsa ka tsela itseng e ya bona ba kereke ba fihla ba re a rona ka kereke ya rona re tsebe ya service ka tsela itseng bona mele bazele lokho bakuzele ukuthi basinceda ukuthi siyobeka ithambo lethu kodwa when it comes to our rituals kumele bangangeneleli lutho or it becomes a problem. And then namanye amasonto ukuthi thina sikabantu abantu abamnyama ithi mamele ngenze practice into zami ezithizeni ezesintu bese amasonto ya criticize ifana nendaba yasiyethuna noma ithi ngizodivide kancane indaba yasemathuneni thina amathuna kumele siwahambe singabantu abamnyama ngoba if mhlawumbe umzali wami ungikhulisile ningazi ukuthi ithambo lakhe lilaphana ngizengabuya ngamfakela nelitshe angiboni anything wrong yokuthi ngaya laphana ithuna lakhe ngiyocleana ukwenzela ukuthi the next generation iyazi ukuthi ukhokho omkhulu wabo ukuthi ulele laphana kule nasebhayibhelini khona but they contradict each other whereby bazokutshela ngendaba zokuthi idemon ukuthi how can ukuthi umzali abangikhulisile ngisile nasesikolweni ithi masikashoni bayidemon sho ukuthi naye loyo criticize mhlaza nashona uzoba idemon sho ukuthi kwamanje ngoba nesaphila uyidemon elincane eliphilayo. Okay, Doctor, thank you so much. I want to ask you, I'm closing Leyo Mbatha Nokwembethe. I'm so glad we are coming to this one because I've got a question. Actually, it's a statement. It's up to you guys how you will give your thoughts. But ama twins, I'm so glad ukuthi sikhulume lento esikhuluma ngayo ngoMbatha noNgombethwe and ukukhuluma ezinye izinto futhi ezinkulu which is so beautiful mara. I'm ready. Marcos. So, asizeni la. Ukuhlukana kwama twins kunama twins asiza ngokwesintu. Kunama twins angabathandazi, angamaprofeti. Bona where is the different kubona nathi esingaba laphi besintu esingazalanga singama twins? Which speciality does they have? What makes them different from Dr. Lizati and myself and umama ngapha? Engingakusho akuhlukanga kangakho. Kuhluke nje ukuthi ngizawubuyela nje kancane emuva. Umntwana ozele embethe ngithena ngikhuluma ngathi cishe kuyafana ngoba umntwana ombethe usuke le nguba imbethe kusuke kukhombisa ukuthi bekufanele kube khona umuntu wase ukuthi between then bese ubatha le ngubo sekuthiwa ke wembethe shuthi ngamanye amagama bekufanele abe yitwin bese ngiyadlula futhi lapho ngibuye ngithi abantwana umuntu ozalwa ayitwin unenhlanhla as much nalo ozalwe anengubo anenhlanhla zabo azihlukanga ukubalekile ukuthi funa balungiselelwe ngendlela ukuthi bakwazi ukuthi babambe inhlanhla yabo ngoba umntwana oyitwin naye inhlanhla yakhe ifana naleyalo ngoba zonke izinto zakhe ziza double bese ngiyabuya la khona lapho futhi ekutheni itwin uthi lihluke kanjani itwin lihluke ngokuthi uma angithi abantu ababili kodwa umuntu oyedwa nakumuntu oyedwa asithi uba lo omunye uba nenkinga ethizeni ezodala ukuthi kufanele agcine kuthiwe kumele ayothwasa uyafika kimi nakafika kimi ngiyambulela nomoya angithi angimazi ukuthi maybe ngingabambi ukuthi uyitwin ngizothina ngihamba la endleleni maybe mina asho noma ngigcine ngibambile ngithi kwangathi manje kukhona engingakutholi la athi yena maybe mina ngisho ukuthi kwangathi wena mzaleni babili athi yebo engizombuza kona kokuqala ama-twin ngaphandle kwembeleko kunamasiko abandluliswa kuwo anduba kuzokwenziwa imbeleko noma ngabe leli siko lenziwa kabo baba noma ngabe lenziwa kabo mama kodwa isiko enjani uyancwambiswa njengomuntu othwaswayo kwenziwani kuba nembuzi ethize ethengwayo ithi nayithengwa kwenziwe futhi lento engikhuluma ecaleni ukuthi uyathatha iswe ngaphandle okujikayo nje kancane lapha ngithe kuchiswa umhlehlo okubuye kube sekujika kancane kuba nenyongo le yalembuzi
abazojojozelwa ngayo bese bayiswa lapha ngaphandle emlotheni bese bayabuyiswa bese ngikhani-ke kuzothathwa lo mswane nenyongo kuyahlanganiswa. Nase mina afike kimi athi uzothwasa uthi sengithole ukuthi uyithwini. Uzofika athi ngazi ukuthi lelo siko lelo selenziwe na. Nakazothi kimi ngiselenziwe. Lo ngoba akakabonakali luso sibona lo okhona ofikile. Uzondluliswa kulezi zinto zonke engizobe ngizenzela lo ofike uthi uzothwasa ngimdlulise. Kodwa akusayizukufana nomuntu ongazange ancwambiswe lapha ngoba nakwenziwa lembuzi uyancwambisa vele njengomuntu othwasayo. Uyafaka uyasiko bancwambiswe. Angisazi bobabili uma kwenziwa lesiko bayancwambiswa njengomuntu ukuthi nje uyathwasa. Nase kathwasa uma lo kungakabonakala akusikho isidingo sokuthi impushelele ukuthi kufanele athwase lo munye uma enziwe. But if akenziswanga lelu siko leli ngizomenza konke ngiyobe ngikwenzela lo mntwana lo ofike aphethwe ile mimoya seyibonakele kuye ngizomdlulisa kuye kuze kuyofika ekugcineni. Kodwa not ukuthi uyathwasa. Ukuthi uyathwasa ukuthi sebabili ukuthi nami nginendumba nayo nendumba. But tell me, do we siyayithola i-situation where bagcina bethi babili bengabe bethwasa? Yes. Kuyenzeka. Kuyenzeka uthola ukuthi ngizoyibeka ngendlela engiyazi ngayo. Uthola ukuthi athi sizalwa uma oyedwa nobaba oyedwa. Uthola ukuthi omunye uqhakelwe amadlozi kulomama kumbe gogo wakhe. Asithi umama kamama wakhe bekunemisebenzi. Omunye uqhakelwe amadlozi akubobaba. Kuyenzeka ke ukuthi gcine bathwase bonke ngoba nemimoya isuka nayo uthethe imimoya yangale nami nalomunye uthethe imimoya yangale bagcine besebenza. Okuzokwenzeka ke abazukusebenza ukufana. Ukhona ozoba more powerful than omunye abenamandla kwendlula lo omunye. Kodwa kube bonke bayasebenza. Asizwa abanye abantu on this point. But not only what bengimbuza khona. See, angithi sigma twins what I've asked from the start. So you can start there and then you can add here mawufuna. Like yes. Emakhosini nkulu. When it comes indabeni zamawele, ne? It's very much interesting because manje sikhuluma ngomuntu oyedwa kahle kahle. Ngoba sikhuluma ngamayedwa amawele. Sikhuluma ngabantu abakhulele phakathi kwengubo eyodwa. Manje lemimoya lena ebasurroundile umoya munye. Yebo omunye makathwasa lo omunye vele he or she is proud ukuthi namela ayothwasa. Ngoba manje bakasotro bawukametse ke moya onengoma. So manjalo kuyafuneka ukuthi ngoba ingawo kunamasiko thizeni ayenzwa amasito omunye mhlawumbe ungenele ecala uyothwasa. And okunamanye amasiko kumele ayenzwe ukwenzela ukuthi ledlozi lelilona othwasayo lingabi nenkinga ngaloyana. Yebo. So uma bangathwasa futhi kuba ngcono ukuthi abawayothwasa bangene boyi2 at the same time. No matter omunye mhlamba ngathi udabula ezizweni omunye bathi udabula amanzi. Kodwa ke kuzoba nedlozi njengoba amashuta amadlozi nyama asebenza ngokufana. Kuzoba nelinye idlozi elingaphezulu elinye libe khona ngaphansi. Kodwa okukhona ukuthi all those rituals kumele bayenzele boyi2 kufana nokuthi noma basebashonile. Babashona kunamasiko thizeni ayenzwayo. Abantu abamnyama futhi ngiyazi ukuthi bawalahle. Ngicela siyibambe lapho ngoba ngisese lapho. Amen. Bengisafuna le. Angizwe. Ukugcwalisela on what umkhulu nogogo is saying. Yebo i-twin liyakwazi ukungena umoya liyi-1. Lele linye lingangenwanga abadala. But because abantwana bengube yodwa bangumuntu oyi-1. Immediately ushiya omunye ngasemuva. Lo ukuhamba kwesikhathi uyohlaba lo. So amasiko wentwaso aye enziwe ngokufana kubo boyi2 as much as lo anganawo umoya. So kuye kuthiwe lapho lona akathwasiswa uyandluliswa. Uya understand ngesikhathi sokuthwasa sokudla intwaso nalona ukusho ukuthi mkhulu kuye ngeimpande ukuthi impande ngoba impande zisebenza different akusasetshenzwa like dala la kwakwaziwa ukuthi umthetho wakudala wasemandulo makuthwasiswa ama-twins athwasiswa so makwenziwa so kwenza umuntu nomuntu sekephuma neyakhe indlela
asebenza ngayo omunye hayi efunwa uye but instructwa ithonga lakhe ukuthi makasebenze ngaleyo ndlela leyo. So umuntu nomuntu uba nendlela ayithunywa ukuthi kulento eso yenzeka so kule yenzeka so. But when it comes to le part yokuthi athi umuntu ngoba nabantwana bamanje bayayikhethela banamalungelo nani athi umuntu kubizwe itwin lami mina angibizwanga so angeni indawo kulezo zinto lezo. It's okay nana awungeni indawo manje but isikhathi masiloku sahamba zizokubamba. But when umntwana azosho njalo ukuthi mina ngene indawo, what do you proceed with the other twin or you wait for lo uthi mina darling umuntu unamalungelo to say yes or no to ukwenziswa into akunamuntu ofostelekile. So as ugobela okanye umlaphi wendabuko you cannot force umuntu ukuthi enze into as much as uwazi ubudanger bayo along the way. Uyamchazela nje ukuthi wazi ukuthi if awufuni ukwenza ama procedure lawa ekumele wenze as a twin uzohamba uhlangabezane nenkinga but kuyilungelo lakho to say no. But manje kunenkinga yokuthi mabe phahlelwa kumele baphahlelwe same time baphahlelwe endaweni eyodwa. Yeah, understand amkhulu. And futhi kumele agree to ekudleni intwaso kwaloya ukuthi participate futhi lapho because should anga participate lapho then leyo becomes a problem kulo wena omthwasisayo kuba inkinga enkulu. So kumele kube ne communication ne understanding ebakhona ukuthi okay as much as ungafuni kodwa ke akuhanjiswe izinto. Yes, because one of my gobelas uyi-twin so into always I emphasize ukuthi noma ningamphoqeleli ukuthi ayenze leyo nto but ama dangers wayo makawazi nokuthi affecta kanjani lo ekumele athwase. Leli lungelo elakho mngani wami ningangishayine. I'm trying somehow will cut you and push because of this low shedding thing but nisazobuya sekuningi man asikaqedi. We're not done. Leli lungelo let's sing. Leli lungelo elakho mntanami. Leli lungelo elakho mntanami. Asize nana ke manje ke. Ngicela ukwazi ke manje ke you already touched ukuthi they need to initiate together as much as not all of them will be healers but the journey we need to go together. You know, before I go there, there was a time when I was just drinking my champagne somewhere and then this other person I don't even know came to me at Wena, you've got a brother. I'm like, a brother? I know I've got my brother, two of my brother. I know there's another brother and you need to name that brother. Wow. I'm like, what do you mean? Then I proceed with my class, but it's a story for another day. Let's go on. Now, ukushona kwama twins or uma you can proceed there. Okay. Endabeni yokushona kwama-twins nakhona kunamasiko thizeni amele ayenziwe. Masithi kushone i-twin eli-1 ne leli twin balishonile noma into yenza ukuthengwa impahla. Impahla lena masithi igcokiswa lo shonile bese kube nenye impahla egcokiswa lo philayo. And then after isikhathi esithizeni bese maqeda lo oshonile uyakhumulwa lempahla egcokiswa lo philayo. Lo philayo egcokiswa lo shonile. Inesizathu lento leyo. Kwenzela ukuthi lo oshonile ngoba labantu labaphile boyi2 for baseseyihlwele up until ama-twins bangathi yabheka isikhathi esiningi is very rare ukuthi ama-twins ayakhona ukuthi ahlukane. Ama-twins esikhathi esiningi afuna ukuhamba way2 yabona. So manje lo omunye masikashonile lo omunye aphila lo oshonile uzofuna ukulanda lo omunye. So kufana nokuthi manje udukisa lo yana oshonile uzocaba ukuthi uhamba naye ngoba kufana nokuthi uthatha isithunzi salo ophilayo sigcokisa lo yana. So manje kufana noma base ibhokisi imali izongena imali izofakwa khona ethuneni kumele lo ophilayo aqala ngene phakathi bese ngebhokisi or angena ebhokisini bacede bese yakhishwa bese kufana ngoba lo oshonile I'm lost now. Uthi lo ophila kuzomela ngene phakathi so bamfaka kule bhokisi lalo or bamlethele like o emgodini. Okay. Ungena emgodini qala and then maqeda lapho bese uyaphuma bese ufakwa lo lebhokisi. So lo oshonile yena babona lesithunzi silaso lo uzitshela ukuthini uhamba nomfowabo ngoba ngayizwa lo siko lelo izomhlupha and isikhathi esithintuthi mhlaba uya umuntu okugulayo rinene mhlawumbe siyamlandela. To add on that, kulokhu umkhulu akusho yebo kuyiqiniso konke and to also add on it,
lana ekuthenini lilaliswa kanjani ithwini kuya again ngesiko lalowo muzi lalowo mndeni laleso sibongo because yebo amathwini angahanjiswa kwezinye indawo ngendlela efanayo but khona la kufike kuhlule like kweminye imizi kumele make fike ekhaya uthwini ongasekho akhishwa bekwe phansi kuthathwe lo philayo afakwe phakathi kwebhokisi. Yeah, ebhokisini. But is that not a trauma? No, it is a trauma in such. Yes, it is a trauma because I need to see twin who are not going to enter the coffin. Wenze lama approaches awuyazi lento esala nalo but baqala bamhlalise phansi bamenza understand ukubaluleka kwalento and ezisonke sabukufa akunamuntu ofuna ukuzwa kuthiwa mawungangeni la ibhoxethi kusasa uyakulanda uthi nje yazi ngicela ningifake ngena kayi5 or kayi7 like you will want to go in and out as long nje wazi ukuthi you will be alive after the whole procedure. So babenza ba understand it's a scary part I've experienced one. It's a scary part akusinto enhle ukuyibuka akusinto enhle ukuyibona yenzeka kumuntu ophilayo but it has to be done. Oh, thank you. Yeah. I wanted to give you a chance because thoughts are also right. No. Okay, this is the last one. It's your thoughts. I need your thoughts. Yeah. Okay. I wanted to give this, but Eskom, just give your advice. We're not closing because we are still coming back. Just say to my viewers, and then oh, let me just, guys, thank you. I need to cut this. I'm sorry. But you can just give your advice to whoever that's watching. Ebakhosini ngithanda ukuthi kuba kubantu abamnyama or mhlambe nje abantu nje abanamasiko ngiyacabanga ukuthi sonke sinamasiko ukuthi sikalahla amasiko wethu ngenxa mhlambe yamasonto noma mhlambe akunankinga namasonto kodwa masilandeleni indaba zama cultures wethu and then especially kulabantu abambethe abazali abambethe masilandeleni ukuthi le ngubo le abantwana bethu sithatheni uhambe nayo senze amasiko wanibuze nabadala ukuthi yenziwa njani ningayishiya ibhedlela ngoba ihambe besizobaxanga labantwana labo. Makhosi kancane angisekuvalwa engathanda ukusho phezulu komkhulu akushoyo ngicela sizwe sakwantu asizameni ukulinka into zikaNkuluNkulu nezinto zedlozi ngoba ziyahambisana idlozi lidalwe uNkulunkulu asihloleni impilo zethu time and again so that isazi okwenzakalayo nokungenzeki nekumele kwenzeke empilweni zethu sizokwazi ukuhafula lenhlupheko engaka because lenhlupheko ibangwa ukuthi asizazi simubani nokuthi sibhekana nani going forward. So ngicela siphakamele impilo. Thokoza. Beautiful. Okugcina singakusho ukuthi okay ngithi ukugcwalisela ugogo lokakushoyo esikhathini esiningi thina bantu abamnyama njengomkhulu ashilo asilandeleli lutho uma noma ngabe uzwile bathi uzelwe nongubo awunandaba ushela ukuthi kulungile kushuthi okubalekile ukuthi nabasho kanjalo kufanele ukuthi bese uyalandelela ungathi into zakudala ngoba abantu abaningi bathi into zakudala leza ngeke kwenzeke lutho kanti ngila ubambeka khona ukuthi inhlanhla yakho ngabe iyaqhubeka iyaphambili iloku igide endaweni eyodwa. Ngiyabonga. On that note, to Black Studios, thank you so much. To Angu Solution, thank you. To Zaza Legacy, thank you so much. We're not done. We're coming back. It's a wrap. I'm sorry to rush you guys.